Sanibonani. Bafuna ukukhuluma nje ngento ethe kwacana kancane uhambo lokuya empumelelweni. Ngiyazi bafuna ukuthi kaningi sizama, kaningi izinto engisizama futhi ukuthi ziyahluleka, uthole ukuthi ziyafika ngesinye isikhathi ugcine ulahla ithemba, ugcine into uyishiya phakathi ungasayenzi. Ake ngitshele into engazi bafowethu, uma usuke uzama mfethu empumelelweni, ngesikhathi uzama ukufeyila, lokho kuyabalwa kwimpumelelo yakho. Mhla isifika impumelelo yakho iyofika zoba nalezi ziteshi lezi akade uy'feyila wena. Ngesikhathi ufeyila usuke usondela kwimpumelelo yakho, ngesikhathi ufeyila usuke usondela kwimpumelelo yakho. Kwesinye isikhathi-ke bafethu kuyenzeka uthole ukuthi kuya ngokuthi impumelelo yakho osuke uyizama izothi isingakanani. Impumelelo isuke izohlala iminyaka noma impumelelo isuke izohlala nje phakade. Leyo mpumelelo yakho ngeke kumane ifike nje, izothatha iminyaka ukuthi ufike kuyona. Ungazama iminyaka eminingi kabi, mhlampe kuze kufike usugugile noma kufike usuzofa noma kwesinye isikhathi nje kungafiki nhlobo uze udlule emhlabeni. Uyothi usudlula emhlabeni bese kuvela kwey'zukulwane, bese kuba yizona ey'qhubeka nayo into yakho bese ziyaphumelela-ke zona. So into engizoyisho bafethu njenganamhlanje, ngizosho bafethu ukuthi noma yini osuke uyizama ungasuki kuyona. Ngisho ungafeyila kangakanani, ngisho ungafeyila kanjani kodwa qhubeka uhlale kuleyo nto leyo, qhubeka uyizame leyo nto leyo. Ngiyakuthembisa ngelanga iyophumelela, ngelanga bafethu siyofika kwimpumelelo. Umnyama umubi kodwa sizoze sifike bafethu .